7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. All right. Welcome to it. It's another installment of a Thursday Sex Indaba on Gagasi FM. Welcome to it. Challenging on Thursday, see Bamba from 7 to 8 with Doc. And uhlelo lolungalungele ingane. Sawubona Dr. Mthembu. Sawubona Alex Mthiyane. Usenamalimi? No, bengazi ukuthi ngikubize ngomthiyane noma ngikubize ngoAlex. I thought afuna ngiku Alex. Awethukanga mangabe ngithi unamalimi. Iya yenu Sure. Hey, October is the mental health awareness. So ama relationship wonke nje affecteka ngendaba mental health, relationship between abantu abasebenza ndawonye. Yes. Relationship between parents, relationship ekhona between onikayo nowemukelayo, but nakhona la kwe intimacy into nje ongayithatha kancane leyo dokotela. So should we use a blanket response yokuthi sex fixes izinto zento ingakanani role ye sex ku mental well-being of umuntu? You know Mthiyane, uma sikhuluma ngesimo sengqondo kumuntu, abantu abafani and kunabantu abareacta entweni ezingafani ngendlela ezingafani. I-mental illness ne mental well-being, it's part ukuthi wena uzibona kanjani, lo muntu omunye umbona kanjani, environment yakho eseduze kwakho uyibona kanjani and ureacta kanjani kuyona. Now because sikhuluma ngento zocansi lana, I generally say ukuthi ucansi first organ yocansi ingqondo. Okay? And obvious nakhona izimo zokugula kwengqondo nako kusuke affecta ingqondo. Now ucansi Mthiyane not just ekutheni ubani usuyampenetrate kwenza, just from eqaleni noma umuntu umbuka kuze akuhehe kuqale engqondweni, kukodwa lokho ukuba nenkanuko yocansi kuhamba futhi kuyo register engqondweni. Ukuvukelwa kwakho nemizwa ihamba iyotshela nama muscles akho nemithambo yakho ukuthi ayivuleke, kugcwala igazi, ipipi liqansi liqine, konke lokho futhi kuhambisana nengqondo. Ukuchama kwakho egcineni kuhambisana nengqondo. And even after usuchamile lokho ukuthi whether umuntu wakhona nifuna nibambane or not, or uyasukuma uzihambe, konke lokho kuhamba engqondweni. Now ngihlala ngikhuluma la always ngokubaleka and nokwenzeka ukuthi ama hormones emzimbeni wakho adlala iphi role. By the way, ama hormones akhishwa ingqondo yakho ukuthi akuphume ihormone ethize, whether udopamine ukuthi akuphume le hormone, lo muntu usechamile akazizwe enele because the brain issue njalo. Akuphume le hormone ethi ungifuna umuntu ozosondela kumina, ngifuna ukuba connected nomuntu, amanye ama hormones lawo oxytocin. So njalo kunezinto esithi ama endorphins awenza ukuthi wena uhalele ucansi and ukwazi ukuresponda. Okay. Now one of the things that lama hormones awenzayo kuwena ngesikhathi unenkanuko, uzibumnandi, unenjabulo, uze uchame, uze ufeel satisfied, one of the things ewenzayo ukuthi kwawena agcine kwenza unjani usuba relaxed. Okay. Ukubona umuntu even kade uchama kuba na that feeling of relaxation eyenzekayo after that, meaning kwalona ixhala, which is anxiety, begins ukuthi yehle ngesikhathi wenza ucansi, kuba nenjabulo, kuba neexcitement, konke lokho ama hormones aphumayo ngesikhathi wenza ucansi. Ngiyakuzwa konke lokho dokotela ekutheni i-solution ingaba ke kwi-sex, but thanks for that background. But inkinga ke izoba kanje. Umuntu will be going through anxiety or whatever okumphazamisa emqondweni, ingcindezi and all of that. Lingavuke kwakhona ibaby. Ngaleso sikhathi lo wesifazane umlindele ukuthi uyamfuna but akatholakali njalo. So ukwazi kanjani ukubalance the two ekutheni kufanele i-interest iarouseke ebe kuukuthi lo muntu is going through this with the hope
yokuthi uma sechamile uzoba relaxed endabeni Sure, zona. look Mthiyane, by the way, once umuntu esenenkinga, once umuntu wanenkinga mentally, it's difficult ukuthi asheshe avukele. Yebo singasho sithi mune stress nje whatever, zama ukuthi ingqondo ibe motivated until wenza ucansi ukuze nalo likusize, but iqiniso ileli nalento kade nginabe bengizama ukuya lapho ukuthi ingqondo how it's connected nenjabulo yakho nocansi. Now whenever unenkinga engqondweni, whether i-anxiety or whether i-depression or whether uke waba ne-trauma before, even nakwi relationship yakho wadlwengula bokuyi-abusive relationship nani konke lokho it affects your brain, and yonke lonto iyadala ukuthi lo cansi ozolenza namhlanje so affectekile. Mhlawumbe unexhala Mthiyane, and because unexhala so usaba nokuperforma nomunye umuntu. By the way, umuntu futhi one depression ophatheke kabi usaid akabe motivated, akafuna ukwenza lutho lumnandi, akafuna ukwenza izinto ezazimjabulisa kuqala, because one of the things ezenzakalayo yena akaziboni worthy. Uzibona ngathi ayingeke ngizofaila asabe. So ethi nyoma eseya ocansini, number 1 uzoshesha chame, number 2 ngeke azavukelwe, umzimba uzoba dry kwa untomzodwa wakhe, angabi manzi, because umzimba kwawona uyasaba ukulenza ucansi ngoba umzimba itself awuzithembi ngoba uyena lo ngazithembi because akekho motivated engqondweni. Thank you. Itopic yethu namhlanje le yokuthi kwizimo esibhekana nazo empilweni zengcindezi, stress, anxiety, depression and all of that. Isex ingenza kanjani kumbe impacteka kanjani? Inumber ithi 0861 596 596. On Facebook the page is Indaba with Alex, na ku Twitter ngikhona, and the hashtag ithi ke ezocansi. Ikhona into engenzeka doc ngale kocansi oline penetration ukuresponda to lesi simo ekutheni ke okay ngizomncenga is not doing well, but ke physical what other than the penetration. Yes, definitely Mthiyane. If kuukuthi umuntu unenkinga mentally engqondweni, whether is stress leyo, depression or noma yini lempethu ufufunyane, konke lokho elelo gabula fusathi ufufunyane namangongwane. By the way Mthiyane, la yapha ufufunyane, and ngibuza lento honestly because sesiphila kwi-environment manje lapho ufufunyane yinto besiyazi ukuthi into okukhulwa nayo ekhona empilweni. And my worry ukuthi sokunenkinga manje ukuthi abantu sokuvile kuthiwa bayathwasa kanti abantu banofufunyane, which is a mental illness eyayilashwa ngenye indlela kuqala. Kwakuthiwa umuntu lo unofufunyane uyahayiza, ubona izinto, hallucinate, okuthi manje sokuvile kuthiwa uyathwasa umuntu usiyothwasiswa, kanti that's a mental illness. In fact in most schools bekuthiwa nje ingane zakhona zonke ivele ihayiza. Yes. Yabona, and my worry is ukuthi why ngithi ngangikhulwe lento, my worry is even namanje sokwenzeka izinto because abantu sebethwasa over, and most of them abanye yes konke abayenze right, but abanye babo Mthiyane they're just evoking ama evil spirits ke manje agcina sokwenzeka izinto inhlekelele, i-weather ziyashintsha, kanti sokunabantu abahambe bathwasa kade ngamele ukuba bayathwasa, kanti ideally it's ufufunyane. No, let's get it kwisinto dokotela ngoba singiyazi ukuthi nakhona lapho we was educate as well. So unga-advise uthenze njani umuntu onomuntu onjalo kwi-relationship uze phela angasale semfulathela empedeni? Yes, Mthiyane, it's very important ukuthi wena kuqala uzazi wena ukuthi already unenkinga. Abantu abane depression noma abafila sad or whatever i-mental illness bayazinyeza, because in society ukuba ne-mental illness bokuwa ngathi into uyahlekwa or ubukela kaphansi, so umuntu uyazinyeza most of the time, so abantu bayathula ngaleyo nto instead of talking about it, because the minute you start to talk about it even nakwi partner yakho, that allows you ukuthi partner yakho understand uma uthi awulifuni ucansi is not because awufuni yena, but it's because you're going through this stage man ukuthi umzimba wakho kwa wena understand awuna interest ekwenzeni izinto ezi right. So understanding yourself, number 1. Number 2, also accommodating upartner wakho, because one of the weaknesses into ezenzakalayo ukuthi because wena so withdrawn, upartner wakho ugcina ebona yena ngathi uyena oyinkinga, uzibona empty, uzibona ngathi uyamignora upartner wakho, mase naye egcina senza ezinye izinto, sometimes even ugcina sengena nakwinto njengokuphuza nezinto wrong, because uzama ukuzidefenda ngoba uzitshela ukuthi uye lo odala ukuthi wena ungamuzwa kahle or wena ungaphatheki kahle. All right.
My number is 0861-596-596. Sinodok namhlanje sikhuluma into eningi nje ukuphelela umsebenzi kwesinye isikhathi kumbe uzwe nje indaba ezishaqisayo chronic condition usanda kuyidiscover kumbe izimo nje enhlobonhlobo. Ngizokuthatha ke Anonymous as my first caller. Emma respects. Sawubona. Sawubona Bhutinda. Right kunjani kwena? Siyaphila nice. Ngicela ukubuza kudokotela la. Angazi noma mina nenkinga noma wena yini. Akachami inhlobo size siqede nje angachama kumina oba right yena hayi. Nganoma khona inkinga anayo mina nenkinga. Imake sisi akachami at all. Hlobo nje. Okay. Look, kubantu besilisa, one of the causes of ungachami, depending on the age, it can be a problem with prostate, a problem yokublockeka kwemthambo ekhona lapha enzansi. Abanye if benama piles imhlume kakhulu kuyakwenza lokho ukuthi kublock. If kuukuthi esinyeni sakhe kunokuvuvuka lokuthize kuyakwenza lokho ukuthi kublockeke ukuchama. Omunye uthola ukuthi uyachama kodwa uchamela ngaphakathi. Uthi mechama isperm leso siyongena esinyeni sakhe. So ethi nyoma sezichamela nje after lenzile ucansi khona into emhlophe ephumayo kanti ubechamile but isperm sakhe sangaphuma sahamba sohlala esinyeni. However, because namhlanje sikhuluma nge-mental illness, it's going to be important ukuthi ngikubalula ukuthi kunabantu abangachami kanti they have been abused before kuma past relationships. And part of them holding back ukuchama kwabo is a way yokuthi banga celebrate abuse ngoba kuyena lento yocansi uyibona njenge abuse. So manje if kuyena ucelebrate ngokuthi azachame, it's part of ukuthi ubona ngathi lento eyenzeka kuyena uyena manje say enjoy and kube nane guilt futhi ehambisana lapho. So they withdraw and they hold back because akafuni ukuyicelebrate loyo. Omunye utholti kunesifo thizeni asithola because of ucansi and manje again akafuni ukrewarda ucansi ngokuthi yena kube mnandi achame because is holding back. Omunye wareshwa molested umuntu wesilisa, you know. So kuningi izinto that can be mental illnesses that can cause ukuthi umuntu agcine engachami kanti inkinga yakhe is actually more engqondweni than it is physical. Okay, ngiyabonga ngaze nje futhi mina mhlawumbe unenkinga noma enjoy mina or yemane nihlala ndawonye husband. No, I just a boyfriend. Boyfriend. Lalelo sithando sami, you know, ucansi is about, it's a two-way street. Now you will enjoy lo munye umuntu nayo uyazi-enjoya kodwa ngesikhathi enjoy uzi-enjoya yena. So it's not about you. Yes, usebenzisa umzimba wakho ungene kuwena kuze yena enjoy, but a big part uyena ozi-enjoyayo. Le mizwa izwayo umuntu if enza ucansi uzwa imizwa yakhe. So you mustn't think ukuthi if omunye umuntu engajabule it's because of you. Kusuke kunento kuyena umuntu wesilisa ukwazi ukuzi-enjoya eshaya indlwabo kungekho umuntu wesifazane lapho and still achame. So I think try and help him to find out what is the cause ngoba there could really be even a medical cause okudinga ukuthi umsize ngayo. If kuukuthi bokuwena ubengekaze avukele nokuvukelwa ke if that was the case. Okay, ngiyabonga kakhulu. And nawe futhi bongakaze umbuza ngithi. Yeah, no, ngambuza wathi no konkinga nazo sikwenzakalana impilo yakhe kanje. All right. No, but okay, I think yakusiza lokho udokotela akushoyo. Ubuye usifonele ku open line sesitshela ukuthi nikhulumisa naye kanjani. Okay, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga suka respects ya still empathy. Anonymous sabona? Yebo sabona njani? Si right kunjani kwa? Ngiyaphila. Yes sir, uthini nokumbuzo? La nginganenkinga no sesengiselana naye. Kushuthi ngalesikhathi ngifika kuyena ngifika kade and ngiyazizwa ukuthi ngiyamdinga for umntavazo. Yeah. And besikhathi singazwananga naye ngayizolo and ngiyambona ukuthi usekuloyo nto. And uma ngabe ngithi ngiyazama ukuzehlisa ngiyabona ukuthi ngeke akekho at all kulento engicabangayo. Wayesethi no wena ungayenza but mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikusize ekutheni senze umntavazo but wena ungakwenza ngoba ngiyakubona ukuthi uthi ukuthela ufuna ukukhipha lento ufuna ukuyikhipha. Hayi ku-end up ngikwenzile but uma ngifika untomzodwa uvele months but ngixakwa ukuthi ngoba akekho right untomzodwa abe right. So yes,
so ngichaza ukuthi uma ngabe ngiqala ngimove and then mhlambe ngamuva only 5 minutes then wangimukela and then wangibamba sa right and then emva kwaloko akuzange kusaba khona inkinga so ngifisa ukwazi ukuthi kule nkulumo lokuthi umuntu emengekho right kwenzeka kanjani ukuthi at the very same time futhi uma ngabe nezomdavatho useyashintsha useba right. Okay but ukuba manzi komuntu wesifazane ngaphansi kwisitho sakhe does not necessarily mean ngaleso sikhathi ufuna ucansi. Umuntu wesifazane nomzimba wakhe uyaba manzi because it's that time of the month, uya ovulate iziniqanda lakhe selivushiwe ukuthi engakwazi ukuthi athole ingane or usemithi or ine medication ayidlayo emenza vele ukuthi abe manzi. Izinto izinto ezingamenza ukuthi abe manzi kungasho ukuthi necessarily ufuna umuntu wesilisa manje. Kodwa ke kuwena umuntu wakho umzimba wakhe wona uyakwazi uyakuthanda. So the minute umthinta wena it's possible to umzimba wakhe na ukhipha uketshezi so that it lets you in. Njengoba usho ukuthi umfende kabili nje kathathu wayesekumukela. It's possible futhi ukuthi ubezama ukukupanisha nje ekuqaleni not because akakufuni ngempela. Lokhu kukodwa ukuthi athi kuwena hayi wena ungangenza kodwa mina ngeke ngikwenze. Uyabona ukuthi it's just a power struggle. Power nje leyo you know kuyi power struggle. Empeleni uyafuna kodwa ubengafuni ngoba ukudinelwe. Akafuni ukukutshela ukuthi uyakufuna. Yeah Doki ngicela ukugcina. Doki la ene sisi lanele u4 years but usebethole ama miscarriage awu 3. Oh nice. So ingiphatha kabi kakhulu because kule yokugcina inyanga bese zu3 sengithembile ukuthi hayi sesiyamthola umntwana and ngizimisele ukuthi ngihambe ngiye kubo next month. Ngiyoqala ukulobola so ngiphatheke kabi angazi ukuthi mhlambe kukhona no dog lenga ngisiza khona. Sure awungitshele baba kulezi ezinye ngiyizwa lena enye uthe 3 months kulezi ezinye ziphuphuma kwesiphi stage bese zingakhi inyanga. Ngicabanga ukuthi kuleyo kulokuqala yaba yodwa kwasikuthi kulesibili zaba u2 futhi yes. Oh bese should it's within 3 it's all wonke it's between 12 before 12 weeks which is 3 months now. Yes. Ingane ngesikhathi isperm sakho silichamsela iqanda lakhe kuze kwenze ingane. Iqanda after hlamba isonto kunjalo liyasuka lihambe lohlala esibelethweni. So before 3 months umuntu uma emithi isisu siphuphuma most of the time isuke ingane ingahleli kahle esibelethweni. Either isibeletho sakhe siyashiblika or ayikwazanga ukubambelela kahle ingane ngesikhathi isuka la iqanda kade lichamseleke khona sizohlala la phakathi esibelethweni so ayikwazanga ukuhlala kahle mase umzimba uyikhipha. Sometimes kusuke ukuthi ingane itheka deniforma nobabili nawe nesperm sakhe yangaphelela so umzimba and because kuthiwa i-natural selection lento ukuthi science yofuna abantu abazokwazi ukuphila. If kuukuthi umzimba wakho uyabonda lengane bivele ingeke iphelele kube ingane right kwawona umzimba wakho uyayikhipha leyo ngane when it's still early. Now ngiyakuhlawumbelisa nje ukukutshela ngoba wonke umuntu akafani and it can be different reasons. Omunye mhlawumbe une BP kakhulu unezinye izifo ezikhona omunye uthola ukuthi nesibeletho silomo sesibeletho sakhe siyavuleka kalula njalo njalo. I would like ukuthi nize nobabili because lento ihambisana nento yesperm angizwe ngokuthi kuba ingane ukuthi ifomeke kanjani ukuthi ke ngintreat sibone ukuthi how we can help kodwa ungakhohlwa please into zesintu ngoba lento yakho sinomkhokha njalo 3 months isisu siyaphuphuma so ningakhohlwa into zesintu whatever you believe in angisho ukuthi hamba uyohlaba no. But whatever you believe in yokususa lesithunzi nomkhokha ukuthi kunezingane ezishonayo esiswini sikamngakho unidinga ukuthi nigeze leyonto okay. All right. Siyabonga kakhulu Botini. Siyaqhubeka indaba egagasini. Just ukukhumbuza nje lolu hlelo is not suitable for ingane namhlanje sikhuluma indaba ukuthi incindezi esiba nayo is stress nama mental issues. Angawuphazamisa kanjani umdavazo nanokuthi solution yakhona ithini 0861596596. Lelo hlelo is not suitable for ingane on your radio Thursdays from 7 to 8. We have more videos we YouTube channel and ungaya ke na kwi app as well to catch up. Ngizothatha anonymous Emarespec again. The 3 calls Dr. Sabatholile Emarespec. Yeah, there was a time la Emarespec makwenziwa ama roadblock yayilida khona. Ngabantu basuke bebanjwa. Angathi yalida futhi nakwezocansi. Hayi nempela ngiyabona ukuthi hayi khona.
Marisburg ziyakhala. Anonymous. Yebo sawona. Yes mfethu, ungabi namahloni ukhulume nje. Ungesabe, wethukile yini? Cha ngithukile. Oh, alright. Izindlela ahleka ngayo hayi. Usethe ukukhululeka Sure lento oshoyo ngeMarisburg nawe manje Alex. Yeah. Mhlawumbe ukuthiwa yini umphithi, mhlawumbe libizo ngokuthi umphiphi. Uyabona ke. Ngeke ayivume. Nginenkinga la sonke. Sure. Induku yami ayivuki ngumuntu wesimame kodwa mangingediyavu sengivamile kudokotela kasingani nasemen's clinic nakhona bafike ngayisebenzisa medication yakhona kodwa ngabahluleka nakhona. Okay, so ngihleliye manje ngazi ukuthi ngisizwe yini ake ngene nami ngifaka udaba namhlanje ngizothola ukusizwa yani. So mayelento siyenzisa umqondo wakho umuzo yanje ocansini wethuke ngoba phela vele uyazi ukuthi uzofika ushaya udaka lapha yabo. So it is a mental issue. Yes, definitely. Lalela ipipi avele yigwala by the way. Number 1 ipipi linethika liyashesha ukucasuka livele liwe lihlale phansi but also liyigwala. You know nje nawe uma kuukuthi khona lokho wathi uyakhona wafika wahlekwa uzothi makuthiwa buyela khona uzosaba nawe uzothi makuthiwa hey dlala futhi uthi hayi ngathi ngiyacula ngelinye ilanga nangihleka so uzosaba. So same nalo ipipi iba khona lento ukuthi because wena uwazi ukuthi last time kade wenza ucansi kwenze kanjani kugcina kuba wena osusaba manje ukulenza ucansi mase ke ipipi liyakholwa ke nalo mase livele liyahoba the fact ukuthi uthi muwedwa and liyaphuma lidlale kahle lokho kukodwa kuyakutshela ukuthi no it's not because wena ukwazi it's because wena you don't have confidence and manje ipipi lakho liyasaba. It can be futhi ukuthi kwayona le lack of confidence is because kunento eyenzeka kuwena in the past ebhlungu. You know mhlawumbe imomozo intombi zodwa uyi-traumatized nje kuwena mhlawumbe khona owakujolela or khona into eyenzeka kuwena about ucansi or olwakho but to me I think you need to get mental assistance ngaloko kuze usizakala. Ngiyabonga ngiyeza ukuthi sowenze abantu abahlukene yabona ke bengifuna ukuya lapho ke kutheni ulala nomuntu oyedwa noma lenza into efanayo kubona bonke abantu. Into efanayo kubona bonke abantu and kubona bonke labo bantu akukho yedwa elivukayo kuyena bonke into efanayo kwabanye liyavuka libele seliphansi impela mase liyawa phakathi wena unexhala wena iproblem yakho ingaxazululeka. Akakeze sikhulume naye ngithola ukuthi yini lenkinga yakhe ngempela that is causing this and then we can take it from there. All right, sure. Uyabona ke uma nawe unenkinga efanayo ulalele I'm going to warn you ungacabanga ukuthi lempendulo oyitholayo it applies to you as well. Inkinga zabantu ayifani because yawuthi la ekakasho mhlambe kune trauma ekhona or something eyenzeka kuyena so udokotela uzothi mase khulume naye ebese eyixazulula nawe speak out and uqale nje uwenze yakhe conversation ukuthi kambe yini eyenzekayo. Sure ngiyithandile leyo ukuthi ipipi linethika lineconsi mase ligcine likhipha iconsi futhi. Izwa kahle. Ngisuka eMarisburg ngithekwini ke finally siyasuka eMarisburg. Sabona Anonymous. Kunjani Mthiyane? Sure mfethu before nje ube inkinga yakho osjoyina manje uzoxaka ukuthi sikhuluma ngani. Sikhuluma ngendaba leyo ukuthi izinkinga lezi ezisicindezelayo mental health ishaya kanjani iperformance yethu kwezocansi. Udokotela ke usithatha through ukuthi singenze njani ukuthi kunjalo isimo sibe right and how to assist and support upartner okuleso simo. Asinguzwe ke bra wami ithini yakhe inkinga? Iwishiwishi Mthiyane. Iwishiwishi yeah. Iwishiwishi. Yami inkinga icishana lo Anonymous oqeda kuphuma but mina yami ihlukile. Mangabe ngifaka icondom Mthiyane liyawa but mangabe ngikhipha livuka lime ngeenyawo but angiyazi ukuthi lento kushisa isho ukuthini. Kwezinye ikhathi ngize ngibona ukuthi lento ifuna ukungikhatha ngengculaza lento. Kwezinye isikhathi ngibona ukuthi ngiya ngishathola umuntu omusha ngiyafana. Ngingayi yabo lalela akuyona ingculaza kuphela ekuchatha naye khona nokunye eyenza ukuthi
thile nalo ipipi lakho liyabonakala ukuthi nazo lezo sifo ingculazi ngeke isikhathini esiningi libonakala ukuthi lindo ingculazi ipipi lakho that is same as nowesifazane ungaya kuyena ngeke izikutshele imomozi yakhe ukuthi inengculazi la ikhuluma but there's other diseases as worse ezibonakalisayo ezinempawu now look the fact ukuthi wena i-condom ekwenza ukuthi ipipi lakho liwe can be twofold. Number one, awulfuni i-condom wena and uyayijaja i-condom yakho uzibona ngathi you have to faka i-condom kodwa phakathi kuwena uyithanda i-condom. Number one loyo kunjalo. Okay. Okay, ngone ngoba siyayisho impendulo yakho. Number two, lalela i-condom kwayona if kuukuthi iyakubamba kakhulu lalela ngihlale ngisho ngithi ipipi livuswa yini ukuthi gcwala igazi kulona liqine liqanse livuke likwazi ukuperform but if kuukuthi i-condom yakho kwayona ayihleli ubambile yampintsha imthambo then izoya ngokulivele kuba ngathi liyahoba njengofudu lelihoba kanti libangwa yona i-condom leyo ukuthi ayihleli kahle uyibekile kahle but if kuukuthi kwawena unenkinga yemthambo but sesiyayazi yakho sengitshela nomunye khona nenkinga yemthambo khona nenkinga ukuthi usedle amaphilisi e-TB kunamaphilisi amanye azibangayo lezo zinto ukuthi imthambo yakho ibe nokublockeka so it can be into eziningi not necessarily ukuthi i-condom but wena ngoba siyazi ngawe lungisa ingqondo yakho ne-condom hayi kodwa la ngiphoxa lapho ngishiyele ubhoni njani ngithi wait kodwa Jesu kodwa ya ngizozama ukuyilungisa kodwa zami yazifunela ujwayele ulokwenze njani likhona i-condom ulokulikhuhla nje na ipipi lakho lapha yana kubhontshisi uyabona izobuye livuke futhi uzoyizama le ya ngizozama mthandi ngizokwenza njani angina-choice all right yeah no enye into yazi dokotela uyazi ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi nawo ama-condom aba no size mangasebenzisa mhlawumbe ibrand enye especially unokuzwa abantu abamnyama bezothi ama brand athile ngathi awenzele thina abantu abamnyama because uyabo avenizitshela abamafishane no but also ne material khona a thin kakhulu adala ukuthi ukwazi ukuzwa kangcono amanye a thick uyabona uthi uyifakile nawe kuba ngathi ufaka irubber so abhaliwe ngaphandle so nje mufika nje la wathenga khona epharmacy ubachazela ukuthi ufuna enjani njengoba idotela ethin nje leyo kuzwakala sengazi ukuthi ujaba so awuzama ukuyibhekisisa Oh yes, that's it. Yeah. Doc, ubumnandi between female condom nale abantu besilisa from the experience yama patients akho bathini because ikhona le option ukuthi women have a condom efakwa yibo. And it's good i-condom yabantu besifazane because iyabanika that freedom yokuthi babe protected from izifo from ukumitha njalo njalo nalamajetha nomkhoba ukuthi ayikhiphe i-condom yes uyabona now i-material esetshenziswa most of the time i-condom yabesilisa sisebenzisa i-latex okay eyabesifazane enye inhlobo N9 something okay so ayifani ne-material now most of the time ama patients complain ukuthi le abantu besifazane one it's harder you know iqinile but number two inomsindo umuntu engena efenda inenkwashunkwashu yenza umsindo and abanye bathi iyaba disturba eku-enjoyeni but it is really safe kuwena umuntu wesifazane ukuthi ukwazi ukuthi nawe uziprotect if kuukuthi uyocansini nomuntu ongamthembi sure yezwakala indaba kakaseni just don't wear two condoms you don't all right yes. 0861 596 Sex Indaba thank you for watching and uzothola futhi in the podcast kwi-app kakasi FM kwi-medication ke enikezwayo for abantu abane depression sure nabane-anxiety iyenze njani imizwa yothando iyayiwisa noma kufanele ma usuyithola leyo medication busuzofuna something else ezovusa imizwa ke nawo kwenzekani no look Mthiyane already angithi if une depression izinto zakho ziphansi angithi so what you are wanting ufuna ukuba motivated so ufuna i medication ezosiza ukuthi ube more alert okay
Now, yes, most of the time amaphilisi lawa depression ayamenza umuntu ukuthi inkanuko yocansi ingabi khona, most of them. However, generally asekuma patients sami if kukuthi udla lo maphilisi akhona manje ngeke ngikwazi ukwasho obviously eredweni because of ama brand names. Akhona ezinye inhlobo othola ukuthi they are safer ukuthi wasebenzise. Kwesinye isikhathi udinga nje ukushintsha idose. If mhlawumbe ubuthatha u40 mg awuke ukhuluma nedokotela wakho ukuthi angeke ngibone sengidlile lento 6 months ngistable siyangimaintaina nje kuphela kulama antidepressants angithi kuyehlisa kancane idose. Even sometimes uyakwazi ukuthi depending ukuthi uzolithatha nini iphilisi ulithathe after ucansi, but leyo nto ke is an individual thing ukuthi kuwena ucansi njalo ukulenza nini kuzokusiza nako lokho ukuthi ulithathe after, because iphilisi nephilisi Mthiyane, that is why izodokotela sithi kunephilisi esithi liphuze kabili ngosuku elinye liphuze kanye elinye kathathu, is because iphilisi nephilisi lento ekuthiwa i-half life, meaning emva kwesikhathi esithize lizobe seliphelile egazini lakho. So if leli uzoliphuza just after ucansi, it means by the time wenza ucansi wena already see low iphilisi egazini and effect yayo see less, meaning most of them are once a day, so meaning ukuthi sizoliphuza after ucansi, then so i-concentration yayo isi less kuwena emzimbeni. But also trying ezinye izinto, chatha for one, chatha by the way kuyasiza depression, nezinye izinto as natural that you can do that will help with the depression. Ukchatha kuyayisiza i-depression. Oh, absolutely. Mina Mthiyane ayikho patient yami eke yaba depressed esadla amaphilisi depression because of ukuchatha. After a while bayeke depression amaphilisi lawo because ukuchatha kukodwa kuyayisiza i-depression. Azokhe siyaqhubeka. Lolu hlelo ke alilungelanga ingane, ngizothatha u-anonymous emabomvini. I-number once more is 0861 596 596. Sabona anonymous. Anonymous, all right. Manje kancane anonymous emabomvini kunjani? Yaphila njani? Siphilile sisi. Yes, nglalela usekakasini manje. Yabingelela na doc. Yes, baby girl. Yes. Yeah, la ngicela ukubuza doc, nginenkinga like mangabe ngibele nomuntu wami so Solution yaseshe ichama mina ngiyaphuza ichama kokunye sometimes isichamile nangachamanga. Manje angazi ukuthi ngikuninga or again. Well, ingaba both. Ingaba kuwena depending ukuthi uchama emva kwesikhathi esingakanani. So inkinga ngaba kuyena ukuthi uyashesha kakhulu wena ungakabi ready and mhlawumbe ushesha kungene ungakabi manzi ungakabi aroused, or it can be mhlawumbe inkinga yukuwena wena uyadelaya ukuthi ufike kuvutho ndaba mhlawumbe uba dry and mhlawumbe ubuza umnandi mhlawumbe umuzwa kwayena ugcina ungasafikile kuvutho ndaba azaqede yena. So ukushesha ukuchama kuyinkinga yabantu ababili ngaleso sikhathi ngoba asikho isikhathi ukuthi kuthiwa umuntu nomuntu kumele achame emva kwesikhathi esingakanani. So abanye uyashesha ukuchama omunye umuntu because of ama experience akudala ngoba sikhuluma nge-mental health ngifuna ungena lapho kakhulu because of ama past experience, because of sexual abuse, because of umuntu uyazinyeza umzimba wakhe sithi i-poor body image, because of depression njengoba ngisho, and abanye because une-worry yokushesha ukuchama agcine eseshesha achama, omunye because guilty ngoba ubekujolelile usiyashesha achama. So ziningi izinto mental ezingamenza ukuthi asheshe achama, but sike sikhulume ngalokho kakhulu sisi even in the past mhlawumbe ungaya nakwamanye ama episodes ethu uthola ukuthi okupho okunye kusemzimbeni ngoba namhlanje sifuna ukukhuluma ngaloko okumental okubanga inkinga ezifana nalezo. Yeah. All right, siyabonga. Sithatha ke Olakhi now from Mtuba. Sholakhi? Uthunja. Siyaphila kunjani kwena Lakhi? Siyaphila mina wethu ngezokufana. Sikhona nathi mfethu. Nansi indaba lana ethinta mental health nocansi. Yebo, bana mina ngifuna ukuwanda kakhulu, ngifuna ukuzwa la ukuthi yini edala ukuthi ngabe ngikhumbana. Okay, let's do this. Umshazi uzozama ukuthi aphinde amthole la because line wakhe bese awukho clear kahle. So bese sikuzame mhlambe kwindawo right wena lakhe. eThekwini anonymous sabona? Yebo sanibona. Yebo mfethu, welcome to Gagasi.
Yebo ngiyabonga kakhulu. Sure. Mina nginenkinga lapho Alex nodokotela lana inkinga yami seyila sekutheni khona ngiyashesha ukuchama ngifike umuntu ngibe naye ngumromance nje kahle nje yabo ukuthi la seshisa khona kahle right ngiyabona ukuthi sehoza ngendlela uma ngithi ngiyangena nje ungaphele ngishiya isikhathi eside minutes elikhulu nje yabo mase ngishisa ngichama nabo bengisangisho namahloni nje uma kwenzeka into kanjalo yabo kade ngizama ukuthi ngazi singathola kanjani usizo ngaleyo nto leyo. Yeah, yabona nje last week mfethu besine open line la besibuza khona ngakho konke. Bengisalindile nje njengoba ngingizwe inkinga yakho because okwamanje sibhekene nokuthi abantu nje bebhekene nalezi inkinga eningangaka ababhekene nazo zomqondo affecteka ke kanjani, but do you think ukuthi lena ingaba imbangela dokotela yokuthi esimeni sakhe khona kumstressile okumcindezelayo? Look, by the way, about 30% of abantu besilisa vele they have inkinga ye early ejaculation. Now kukhona abanye esithi i-pre-mature okusho ukuthi uchama engakangeni nokungena. So yes, stress can be a factor, but also uma kuukuthi kunezinto in your brain again ezikhoza any chemical imbalance engqondweni yakho again, which also affects into is mental futhi, and of course njengoba deshile into ezi ukugula njalo njalo. So yes, stress, you can be young, mhlawumbe you are worried about even ama finances njalo njalo njengoba dengeke ngasho kulo sisi lodlulile i-guilty, i-past experience namanye ama relationship akho wena usazithembi ukusaba ukuthi uzoshesha uchama, zonke lezo zinto mentally cause stress. And this stress, by the way, thina ezodokotela, I've said this many times, ikhuphula i-hormone okuthiwa i-cortisol. Le hormone ithi mase siphezulu okuyi-stress hormone ihambe ibulale yehlise i-hormone yakho yobudoda le kwenza ukuthi uvukelwe uqine and ukwenza ucansi all right. Okay, no siyabonga kakhulu. Uma uselapho ke dokotela ngojwayelekile abantu abagula ngokwekhanda abantu banenkolelo yokuthi balithanda ucansi. Ikhona into eyiconnection lapho abanye bezothi ogula ngekhanda angalashwa ukuthi athole ucansi, izinto nje abantu abayikhulumayo. Yes. No, look Mthiyane, uma umuntu mentally kunenkinga engqondweni, kukhona oba nenkinga engqondweni kuze kweqe lokho ukuthi egcine senza izinto ezingekho right. Uyabona ni behavior yakhe isingena kulento kuthiwa ke sithi psychosis, uqala kuba nokuhlanya kancane, not meaning ukuthi uphatheke kabi nje kuphela. Then loyo obviously isikhathi esiningi yebo baba nayo into yokuba oversex befuna ucansi kakhulu. However, akhona namaphilisi angeke ngiwasho lana othola ukuthi ayasetshenziswa, siyabanika, okay mina ngisakhipha amaphilisi anymore, but ama patients anikwa okutreata i-depression agcina nawo ekwenza uhlale uvukelwe all the time. So yes, lokho kungakwenza kusuke ku-intentional na? No, kusuke kungekho side effect yamanye amaphilisi ayakwenza lokho, uyabona. And angeke ngifuna ukwasho la ngoba wonke uzovela ahambe uyofuna ukuthenga lo maphilisi. Yes, yeah. You know, but uyazi Mthiyane ukuthi when people feel bephatheke kabi kuba nezinto wrong abagcine bezenza, it can actually cause kunento kuthiwa i-codependency addiction of some addiction, because uphatheke kabi ugcina suphuza kakhulu, ugcina sushopha kakhulu, ugcina sudla kakhulu, gain weight, nakhona ucansi can be any exit yokuthi abantu into abayenzayo kuze baziduduze bona ngoba baphatheke kabi. Right, 0861596596. Masana kusijoyina siqale ngo7 and uzolithola uhlelo ku YouTube and nama uye ku app Gagasi FM and no Dr. futhi nawe uyafaka kuma socials akhe. Sex with Dr. Mthembu. Anonymous Scott. Yebo sanibona. Yebo sabona mfethu. Ninjani? Siphilile unjani wena? Siyaphila. Sure. Ake ngibuze la ku doc futhi la nginenkinga la mhlambe nomuntu ambe sithanda umuntu wami la mhlambe after isikhathi esingangonyaka umba konyaka ngase ngithola ukuthi udla i-treatment yani le yama ARVs. Okay. Ndibe singasebenzisi i-condom. Right, ngase mangithola ngahamba e-clinic ngayacheck, mangifika ama-results abuya athi negative. Idlulise 3 months ngiphinde futhi ngibuye lapha phinde futhi athi negative. Ukuthi possible kangana umpeke ngabaqinisile okukanye nje. Yes. Yenzeka into ekanjalo.
Yebo baba, the fact ukuthi wena sulu utestile and ama results akho athi negative. Yebo, you are negative. Now the fact ukuthi lo upartner wakho obulele naye u-HIV positive doesn't mean ukuthi wena okay mhlawumbe ngishintshe lento. The fact ukuthi ukuma ARVs it means ukuthi uma simtesta thina i-viral load, uma sithethe i-viral load sithethe ukuthi i-virus ingakanani egazini lakhe. If isikhipha 1 millimeter of blood so thola i-virus engakanani. So isikhathi esiningi if ewadla kahle amaphilisi akhe uthola ukuthi i-virus egazini lakhe isincane ngalendlela ukuthi ayisatholakali noma siyitesta ngomshini. Akusho ukuthi ayikho, unayo ingculazi, ikhona futhi engayidlulisela. Kodwa kuyenzeka ukuthi i-chance yokuthi akuthelele ibe less because yena udla i-medication. And ngisho lokhu nje angisho ukuthi wonke umuntu okumaphilisi akahambelale nomunye cha. Ngisho ngizama uku-explain ukuthi why wena ungayitholile and it's possible ukuthi ungayitholi ngempela, meaning ukuthi loyana umzimba wakhe ucontrolled kahle kanti futhi mhlambe nawe wakho umzimba u-strong enough ngokwe-immune system ukuthi uzidefend. Okay, ngiyabonga ngoba kodwa noma siheva nje ngiba nemicabango nje yalokhu yeah, okusho ukuthi manje siyaqhubeka manje kodwa anisebenzisi condom. Yeah, kona siyaqhubeka manje kodwa protection. Yeah, but ngine worry ke mina body. Mina onenkinga ya protection. Oh. Yeah, i-condom akavuke ke impela kabi impela. Oh, okay. Yeah. Right. Look, kwabanye by the way, if azi ukuthi either uyena o HIV positive or upartner wakhe, lokho kukodwa iyamenza ukuthi engqondweni yakhe angabe ne-excitement yocansi masinduka ingabi strong. Nako ukufaka i-condom uthi moyifaka kuyisikhumbuzo ukuthi lento ngiyifaka ngoba lo une-HIV, uyabona. So konke lokho kuyayidisturba inkanuko nenjabulo yocansi. But you know kuwena ke manje if kuukuthi wena uzimisele ngosisi lona and awusahleli naye ngoba uyiphithi umdabukela, ufanele uzibuze nawe lokho ukuthi uhleli naye ngempela ngoba umthanda na uhleli naye manje ngoba umdabukela. Ngoba ngithi noma ukhuluma ngiyakuzwa unongabaza okuningi noma wenza ucansi naye ngiyabona ukuthi uyalijaja nani kanti lokho akukho fair number 1 kuwena but more akukho fair kuyena ngoba uyamdeserve ukuthi abe nomuntu ozomukela as she is. So lokho umbuzo engadingi ukuthi ungiphendule la iredweni but into ofanele ukuzibuze wena ukuthi empeleni ngempela kuyoze kube toti yini kuyena kuphela empilweni yakho noma uhleli naye manje ngoba uyadabuka uyasaba ukuthi umshiye ngoba uzothi umshiyela ngoba kuthiwa unengculaza. Yeah, kona ukumthanda ngiyamthanda impela ingayami ukuthi ke angazi ukuthi ngayilungisa kanjani lento lengibhekene nayo ukuthi Yeah, so I think maybe you need help mentally if kukuthi uzimisele wena ukuthi uhlale naye ungeke uzumjudge ungeze umenza feel angathi yena wrong. You need help kuze uaccept lokho ukuthi ube naye kuze nikwazi ukuqhubeka nithandane kahle. Sure, but let's encourage him ukuthi abeqale sebenzisa condom now. Yes. Ancenge mhlambe nakhona uzozama enye ilokhuzana. Or sebenzisa iPrep by the way but kunamaphilisi akhona ongasebenzisa wena ukuthi uzivikele if kukuthi awufuni icondom nomuntu wakho uyamthanda ufuna ukulala naye spoon then kunamaphilisi ongawathola usebenzise wona lo maphilisi kuze nilenze ucansi ithala la. Right, nanso solution there. Ngizofunda i-tweet doc and then uzoyiphendula masesibuya ngale. And then Tumsani ubhala ukuthi Alex no doc nginenkinga la kuduma ikhanda kusukela Tuesday asikhulumisana nomuntu wami. I-problem iqale ngokuthi athi sengiyajola eceleni and uyabona but ngithandana naye yedwa. Isex nje angisayazi, maybe ngimbona once a month. Ngenze njani ngoba ngiyamthanda. Alright, and nathi inkinga sisuneskhwele nje sokuthi ubone ngazi ukuthi lo bhuti useqonyiwe but uthi uyamthanda and uyedwa futhi manje ke usemncintsha i-sex. Yeah, obviously ubhuti nange uyasho Mthiyane uthi yena akajoli inkosi yami and I'm sure usitshela iqiniso thina. Meaning
kwi communication yabo lokungajoli kwakhe akakwazi ukuthi akudlulisele kube yinto ekholekayo ku partner yakhe. Now upartner yakhe usenama trust issues, unama issues wokumthemba or rather wokungamthembi. Now obviously sithi khuluma before ukhumule, you know, but most of the time if kukuthi umuntu wesifazane unenkinga yokukuthemba, even if singekho isizathu, that because khuluma ngama mental illness can be coming from past trauma, either past relationships akhe ukuthi wajolelwa or konke yenzeka kuyena or wa abuseka wa mistreateka before kakhulukazi futhi kungenzeka even esayingane kune trauma yadlula kuyona. And by the way baningi othola ukuthi unaleyo nkinga ukuthi akuthembe wena is because yena wakhula engenababa. Kuyakwenza lokho kumuntu wesifazane okhule engenababa ezibona ukuthi umuntu wesilisa akathembakali, ubaba wengekho umuntu right kuyena, agcina leyo nto eseyikhiphela kuwena efuna wena uprove ukuthi wena uzoba umuntu ongcono kunobaba wakhe. Okay, so psychological. Yes. Yeah. All right. Indaba kakasini ngizothatha ke now Anonymous from Mirrorspec. Sabona Anonymous? Anonymous, ukhona? Hello. Yes, hi. Sekubingelela kunjani? Yebo. Yes, singakusiza ngani? Nenkinga la manje sengihambe ngahamba nenkinga enye khona lapho kule kade ngichaza angiyi etoilet. Insuku ezu4 angiyi inkinga namaphive ke ngibe nawo kodwa nje hlahlala ngivuke nje manjena nje akungiphathi kahle sho enjoy ini ngaphathi kahle akungiphathi kahle isho enjoy akungiphathi kahle njengoba ngichaza ukuthi nasendaweni yami ukukhula kwami yobusha angiyi kwakona. Leminyama ngakusisi 32. Okay. Okay, yabo usisi akayi esikhathini sakhe. Now if uzokhumbula ngokwe position ukuthi isibeletho sikuphi nendawo. Kunesinya la ngaphambili, okay? Mase kuba isibeletho lengemuva, mase kuba amathumbu. Okay? Now njengoba yena engayi etoilet, uyabona kokubili lokhu kuyahambisana. Kukhona iblockage kumathumbu akhe, kukhona neblockage futhi kwisibeleto sakhe. Ziningi of course izinto ezingambangela lokhu ukuthi angayi etoilet. Mhlawumbe also because of isikhathi sethu. Sisi awukuze ku Dr. Mthembu ngendlela eziningi ngazo lezi zinto. Ngikwazi ukukutreata sichathe sitrain umzimba wakho ukuthi awuye kahle etoilet ngoba njengoba ublockekile ublockele ngaphakathi nekhanda mhlambe liyakuhlupha, inkinga yeqolo, uyabona zonke lezi zinto zibangwa yikona lokhu ukuthi wena awuyi kahle uconstipated. Yes. And by the way, nayo depression singayifaka ki mental illness. Nayo by the way depression emotionally. If kukuthi umuntu unenkinga mentally udepressed uphatheke kabi nesiswa sihambi siyabopha naso ngokwaso agcine futhi engasayi etoilet. So sengilinkile ke ne mental illness. Oh, yes. What we'll do now, Dr. uzothatha ama numbers akho sisi and then cha usisi uzothatha inamba za dokotela. 10 min. Total zonamthatha inamba za. Oh, all right. No, uzothatha inamba zethu khona manje. Unga stress. Busosinike feedback ukuthi khambe kanjani njengoba ngihlale ngisho ngithi ngasithumela ama voice notes ku 0789342827. Asizwe nayi feedback. Sanibonani, igama lami ngoNonhlakaniphi Sibongo Ngwamnyanto. Ngize kudokotela uMthembu nginenkinga yezinso, nenkinga kashukela ongacontroleki. Bengivuvukala kakhulu, ngingakwazi ukuma isikhathi eside, ngingakwazi ukugqoka isicathulo esivalekile ngenxa yokuvuvukala. Kodwa nje ave engisizile bandla udokotela, ave engisizile kakhulu, ungiphathe kahle, wangilalela yonke into yami, wanginika usizo. Nabasebenzi bakhe ngokunjalo bayasizana bandla shem bamukelana kahle, basizana kahle. Kodwa nje ayingimangele. Within 2 months ngasizakala. Ngibonge kakhulu Dr. Mthembu, awungisizile. Mina nguthathe zakhe mazibuko. Le ngodini emangweni. Iminyaka yami u94 ngiphila. Kwamanje ngisaphila isinyagula kodwa nangu uDr. Mthembu ufike wangilapha ngathola ukuphila. Kulezi inhlungu zonke lezi ngiphethe ngithola manje ngisenazo. Ngiyabonga ke dokotela nabasebenzi bakhe. Udokotela bangiphathe kahle kuleli lizwe laseThekwini.
Ulelizwe laseThekwini. Awungayithanda ke leyo feedback esitholayo. That's why I always advise you ukuthi once usunikezwe advice and then maybe you've been there, ubuye usinikeze feedback nawe yokuthi inkinga yakho injani. Ngithatha anonymous now eThekwini. Someone anonymous. Put Alex njani? Right, sise njani wena? Ngiphilile. Sure. Okay, so Kunezinkinga. So early this year I was diagnosed with the HIV. Okay. And then before my diagnosis, bengumuntu o enjoy ucansi, like anytime, any day. Nje singayenza kuze. But now after I was diagnosed, my libido is on 0%. Akwenzeki lutho. Now the problem is, okay, my partner, he's HIV negative. Yes. Yes. We are enjoy uwenza nami ngale ndlela emangalisayo and mina angikwazi kwenzani. Yeah, sorry baby girl. Look, most of the time kuyenzeka usanda ukuqala ukudla amaphilisi eHIV, akekho umuntu ofuna ukuthi ethi yo test atshela ukuthi une HIV. So ukuthola iHIV is always into negative kuwena ngoba kusuke ngayinto oyifisayo. You need to give yourself time to accept ukuthi the fact ukuthi udla amaphilisi, it means you are taking the right cause to help yourself. Now this means ukuthi wena osazijaja ongakazimukeli kahle. That is why ocansini awukwazi ukukhululeka kahle, because almost 90% of the time uma umuntu kuthiwa une HIV ingoba usuke elithole ngocansi. So a part of you won't want to celebrate ukulenza ucansi especially ngoba uyazi ukuthi most likely igciwane ulithole ngalo ucansi. But I'm happy ukuthi upartner wakho lo onayo uyakumukela yena as you are. So embrace kujabulele lokho, but you need to accept ukuthi ukuphi manje and be able to live your life. Wazi ukuthi just because you are HIV positive, it doesn't mean uyakhanya ebusuku noma khonto ebonakalisayo. In fact, you are on the road to recovery and well-being. Nice, I like that. So end again on a positive note. Hope you learned something also izama ezinye lezi zinto. Dr. Mthembu, you promised ukuthi ke khona inkinga ongayixazulula. Utholakala kanjani? Dr. Mthembu se Medilution, inamba yethu ithi 031 765 8475. Ngizoyiphinda 031 765 8475. I-cellphone number yethu 061 46 22 945. Kanti sikhona futhi nase Richards Bay, inamba yethu 035 760 1569. Sikhona eMedilution, siyachatha, siyaqhuma, silapha nje izifo nje as much as we can. And yes, ungasithola futhi na ku Sex Talk with Dr. Mthembu. Thank you for listening and thank you for watching. Siyabuya ke next week Indaba eGagasini. Thank you, Doc. Up next is Portia on eGagasi music session. Thursday it's Freaky Thursday. So yonke lento kade sikhuluma namhlanje siyayizama. Keep stress ngayo. Yes. Sizoyizama noma sesiyayizama. Usesiphezulu kwayo. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.